number 6, verse number 6 to 11. Amen. Ivali man. Anomnyango uvaliwe mana. Baningi nalabantu abangapha. Khona nokubaleka. I believe in God. We have to bring power upon this ground today, and I believe God will help us to do that in the name of Jesus. It's still the same story, but we are reading from the recordings of Luke. Phone. Luke chapter 6 verse 11. Base begcwala ubuhlanya. Okay, chapter number 6 verse number 6. Kwathi ke ngelinye isabatha. Okay. Wangena esinagogweni. Wafundisa. Kwakukhona umuntu lapho onesandla sakhe sokunene. Sasishwabene. Okay. Ababhali nabafarisi bamcaphelisisa ukuthi uyaphilisa yini isabatha. Ukuze bathole ukumbeka iqala. Thank you, Father. Qhubeka. Verse 8. Kepha wazazi izindlo zabo. Wathi kuyo indoda esandla sishwabene sukuma ume phakathi. Wasukuma ke wema. Verse 9. uJesu wathi kubo, ngiyanibuza ukuthi kuvunyelwe ngesabatha ukwenza okuhle noma okubi yini? My God. Ukusindisa umuntu noma ukumbulala na? Thank you, Father. Verse 10. Esebaqalazile bonke wathi kuye, yelula isandla sakho. Wenze njalo ke saze saphiliswa isandla sakhe. Ithi sekenze njani? Sekabaqalazile bonke. Uphinde futhi sekenze njani? Esebaqalazile. Madoda, sekenze njani uJesu? Esebaqalazile. Binda manje yangichaza ngeBhayibheli. Sekenze njani uJesu? Esebaqalazile. Okay, wasewenza bonke esebaqalazile bonke wathi kuye, yelula isandla sakho. Wenze njalo ke saze saphiliswa isandla sakho. Hallelujah. Saze saphiliswa ini? Saze saphiliswa ini? Isandla sakho. By the day of healing namhlanje, yes, deliverance, but si focus kakhulu on the subject of healing. One of the things that will change your life is knowing that God is a healer. Jesus is your healer. The Lord we serve is a healer. He has power to heal. He has grace to heal. He is so merciful that He's going to heal you without asking about your history. He's so merciful to the fact that He won't even ask you to suga kumbani. He'll just heal you. He will just attend to your case, no matter who you are, no matter where you are. But as long as you are in the synagogue and you are in a space whereby healing can be ministered, Jehovah will heal you. Same time, same space, same spot, regardless of whosoever is there and whatsoever is happening in your life. uNkulunkulu usengakuphilisa sonke isifo onaso sisengaphiliswa, lento ekuphethe isengaphela, usengaphola, usengaba right. uNkulunkulu usengakuphilisa. Namhlanje nje ngifuna nje ukuthi singaqala ushumayela isikhathi eside siveze okuningi, si build nje our message from that platform lokuthi nje ukhona uNkulunkulu ongakuphilisa, ukhona uJehova osengakuphilisa, ikhona ingadla enamandla esengakuphilisa, ukhona uBaba osengakuphilisa, ikhona inkosi yamakhosi engakuphilisa. Sifo sakho seminyaka sisengaphila, sandla sakho ekufanele sengaphulukiswa, futhi nje nomzimba wakho okuhlezi ubonyabonyeka usengaphiliswa. Isimo sakho uJehova usengasilungisa, ukugula kwakho uJehova usengakususa. Ungaphuma kule service namhlanje ungumuntu obizwa ngesiguli noma ubizwa njengomuntu ophilile. Kukuweke ukulento ezowenzeka namhlanje uzodecide ukuthi uphuma ungumuntu ogulayo noma uphuma ungumuntu ophilile, kodwa amandla okuphilisa akhona kule ndawo. Sandla saJehova esiphilisa abantu sikhona kule ndawo. uNkulunkulu ophilayo onophilisa abanye abantu ukhona kule ndawo. Jehova ususithandele ngapheli ukhona kule ndawo. uJehova ulapha arthritis ukhona kule ndawo. uJehova olapha amakidney ahluphayo ukhona kule ndawo. uJehova olungisa indaba yenhliziyo eshayela phezulu nengashayi nakahle ukhona kule ndawo. uJehova olungisa phinda laphe isifo se-high blood pressure ukhona kule ndawo. uJehova olungisa indaba yama-fibros ukhona kule ndawo. umphilisi we-cancer ukhona kule ndawo. uNkulunkulu olungisa indaba
yakho yamehlo ahleza akwenza ukuthi ufail medical ukhona kule ndawo uNkulunkulu ususa lento enjengokukhuphe egwele emzimbeni wakho ukhona kule ndawo uNkulunkulu sothi indaba ye-allergy ukhona kule ndawo uNkulunkulu olungisa indaba brain tumor ukhona kule ndawo uNkulunkulu olungisa indaba insumpe ezibasemzimbeni ukhona kule ndawo uNkulunkulu okwaziyo ukuqeda lento ukuthi igazi libe lokuphuma ngamehlo ngamadlebe nangamakhala ukhona kule ndawo uNkulunkulu okwaziyo ukulungisa le ndaba yezandla zakho ezivela kusheka ukhona kule ndawo uNkulunkulu opholisa amanxeba operation angafuna ukuphola ukhona kule ndawo. I wanna build namhlanje kuleyo premise nje ukuthi sifo sakho osowazwa ngaso isifo sakho esebasijwayele nasesontweni uNkulunkulu sengasilungisa isimo sakho wena uyasazi nabo odokotela basazi nabanye abangani bakho basazi nezihlobo zakho siyazi ngale sifo kodwa noNkulunkulu namhlanje uzobe azi ngesimo sakho azi futhi ngesimo sakho ukukhaza ngaye ukuthi akapheleli lapho uthi sekasazi isimo sakho nesifo sakho bese uJehova uyakuphilisa ayopholiswa amanxeba namhlanje uyophiliswa namhlanje uNkulunkulu wakhuluma ngephimbo lika Jeremiah 30 verse number 17 bakathi ngiyapholisa onke amanxeba ukhona namhlanje uNkulunkulu okhuluma encwadini Exodus 15 verse number 26 if I'm not mistaken ukhona namhlanje uyapholisa amanxeba uyaphilisa ususa zonke izifo asikho sifo esikamesabi uJehova asikho sifo esingaphulukiswa masibiza igama encwadini yaMateyu chapter number 10 Bible zobanikeza amandla what they can cast out devils and evil spirits lesifo sakho lesusa esibhedana noma ngasakhiwa indumbena noma ngasakhiwa entabeni noma ngasakhiwa emfuleni noma ngathiwa wakana ugula from epushena noma from phone call ukhona uJehova ophilisana noma isimo sakho sesihlala sembhedeni awusakhona ukuhamba awusakhona ukusebenza awusakhona ukwenza into nje kodwa namhlanje uJehova ophilisana lesebize namhlanje isiyabo bonke abantu ngoba abanye abagula abanye abagulela mina nawe si understand lento yokugula akusinde malula ubuhlungu hlezugula ngabantu bahlekisa ngawe bahlezahlela kunama opportunities akudinani lahlekela ngesifo esingafuni ukusuka empilweni yakho namhlanje uzobemezela amandla egazi amandla egama namandla ezwi likaJehova ophilayo sithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha isifo sashukela siyalalela isifo senhloko engapheli siyalalela isifo samathambo siyalalela ungubani uNkulunkulu babele mamagama lithi ngisho nolwandle liyamlalela nemimoya iyamlalela izifo zonke siyamlalela ngiyaunderstand isimo sakho sakisugongo futhi siyesabeka amaphepha kodokotela maningi usuka medication yokuqala uya medication yesibili kodwa lento instead ukuthi be right ungathi ba worse but after today God will fix it up. After today, God will heal you. Akandaba mina ukuthi angizwa noma ungizwa kodwa lento ephile egazini lakho iyalalela lento ephile emzimbeni wakho iyalalela lento ephila ngaphakathi kwakho iyalalela isifo esathatha uma wakho isifo esathatha ihlobo ngeke sikuthathe wena bakhona bamzwayo kungcono uJehova uphilisayo ukhona kule ndawo inyanga enkulu ehlulekisa yonke ingenzo nezinye inyanga zaziwayo namhlanje ikhona kule ndawo iyaphulukisa iyaphilisa iyaphilisa namhlanje ngegama lika asikho isifo esingalapheka abangizwa nabantu kodwa ngiqhubeka kumemezela sonke isifo siyalalela sonke izifo siyalalela ungaze khulumela simemeza igama ukuthi sibize igama umlilo wakho uyahlisa namhlanje lonke uhlobo lesifo luyasha namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha abangaguli vele ngeke bangizwe kodwa wena uyasazi isifo sakho siyalalela namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha simshayile izandla ngolova please.
The Bible says Jesus went to a synagogue. He didn't go to a hospital. He went to a synagogue. He didn't go to a space like kula kona bando waya esontweni phakathi esontweni la kushunyelwa khona la kuthandazwa khona la kunikelwa khona la kukhonzwa khona la kuhlatshelelwa khona. Wangena uJesu phakathi esontweni kwaba khona umuntu ngoba kuyenzeka sibe sesontweni kodwa sibe sigula. Bible lithi he entered one of the beautiful days. Wangena esynagogue. Makangena esynagogue wathola kunomuntu ogulayo. Ayazi yabuhlungu impilo yokuthi ususesontweni ubuya gula uhamba nomprofeti kodwa uyagula uhamba nabantu abasondayo kodwa isimo sakhe sifuna ukulala phakathi esontweni. The Bible lithi bebakhona abaziwayo basedusi nabafarisi nabantu abazimithetho nabantu abakhonzayo kodwa ngaphezulu kwabo bonke kwakunomuntu ogulayo. Ayazi yabuhlungu into yakho ngoba wena usendaweni baphilile wena ukaphili. Wena usendaweni baphamisa izandla la uyafisa ukuphamisa isandla but kunento eyalayo. Ayazi yabuhlungu impilo ukuthi ube sendaweni uyafuna ukulizwa izwi kodwa ikhanda libele kulibobotha lento ebuhlungu ibele lishaya ngale ndlela eshaya ngayo. Esinagogwena the Bible kwakunendoda enesandla ishwabeka abantu basesontweni kuningi bekafisa ukwenza kodwa isandla sasishwabe. I'm here to prophesy ukuthi songena amaningi amasonto wa-attenda amaningi amaservice kodwa lenge yakho namhlanje ngoba wangena iphela lana ngengadlandadla engenile. Jesus is here today. Wangena esinagogwena lase-Elohima prophetic citadel. Namhlanje uyaphiliswa every infirmity from the demonic forces. Namhlanje siyayisusa empilweni yakho siyiphutha amandla ngegama likaJesu. Labantu abagulayo I stand as a prophet bayaphiliswa namhlanje. Asingena amasonto singena nendoda yesine yebo semlilweni kodwa singena nendoda yesine. I'm here to prophesy the grace of the fourth man, the power of the fourth man, the presence of the fourth man, the healing power of the fourth man, the mercy of the fourth man. We are people that they prophesy and get us. Namhlanje uyaphiliswa uyaphulukiswa. Namhlanje samazama isikhili abanye ngeke bayizwe lento ngoba lento ayikabaphathi isikhathi eside. Wena usuyayazi ukhethiswa ngayo usuyayazi wazoyibiza ngesifo sakho kodwa namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kule sinagogi ukhona uJesu ophilayo. Kule citadela ukhona uJesu ophilayo. Sihamba sikhululekile angeke uphume nesifo sakho. Siyasala namhlanje namandla seKalvari. Siyasala namhlanje ngenye ahlatshwa ngalo ohlangothini. Siyasala isifo sakho namhlanje sinetha izwi enamandla lokuhlaba lihlukanise namhlanje bethudobo ngegama likaJesu. By the anointing we break the yokes of sickness in the name of Jesus. Somebody shout I'm free in the name of Jesus. Shout I am free in the name of Jesus. Somebody shout I am free in the name of Jesus. Please mabetingenelinye lamalanga uJesu wangena esinagogweni ngelinye lamalanga. Bejwayele ukungena abanye abantu kodwa ngaleli langa leli nje kwasekungena uJesu. On this special day kwasekungena uJesu. Labona nje kuyenza uNkulunkulu uyangikhaza ngoba mabuze wena naye uba khona. Bakhona wena naye uba khona. Abanye abantu bazothi ngepride ke manje kodwa masekukhona mina naye ukhona ngoba uyaphila naphakathi kwami. Mawufikile mina sewufikile ngoba ngiyamazi uyaphila naphakathi kwami. Kristu uyaphila naphakathi kwami. Lokuthi simile sila siyakholwa usobona ukuthi lento ngene nayo ebe umthwalo. Namhlanje uJehova uyayethula. Namhlanje uJehova uyayisusa. Namhlanje uJehova lento ijoka uyayiphula. Lento ijoka uyayisusa in the name of Jesus. Wathi ngawukela isimo sakho usitshela ukuthi yazi manje ufikile kodwa noJesu ufikile. Angizoniyela ngoba ngathi angikho namhlanje. Yebo ngiyayizwa le pain engiyizwayo kodwa Jesus
has entered the building. Jesus has entered the building. Jesus has entered the building. Jesus has entered the building. Jesus has entered the building. Jesus has entered the building. Jesus has entered the building. Bafikile bangitshela indaba ezibuhlungu, bafikile bakhuluma ngokugula kwami, bafikile bazothatha izithombe, bafikile bazohlekisa ngami, kodwa Jesus is alive. So ufikile ubaba, wahlebela umnotho uJesu ufike kuseni. Kanti sebathi baqedile ngalo ebusuku, kodwa ufike kusena. Azonginikeza ithemba, azonginikeza amandla, azongiphakamisa. Angazi ngikhuluma nobani, sewufikile namhlanje. Angazi noma kusekuseni noma kusebusuku, but I'm here to prophesy your tone. Zomemezela intathabusa yakho, zomemezela ukuphakama kwelanga, nokuphakama kwakho, nokuphiliswa kwakho. Yenza kwethamzelanga bantu abangenako ukukholwa, uyizele abantu abanokukholwa. Ikufikile ubaba to solve your life, to change your life, to fix your life. Ananda babalanda ini kuphi njani bakhokha malina because I have faith. Namhlanje uyakhululeka in the name of, in the name of, in the name of, in the name of. Inkinga yakho wena wazi lokho abakutshele kona, kodwa kuneqiniso phezu kwaleqiniso lasi. Ya ingenile yona lento, kodwa noJesu ungenile manje. Ifikile imfene kodwa noJesu ufikile manje. Ifikile impaka kodwa noJesu ufikile manje. Yawuzwa wena umhlophe kodwa uJesu sekafikile manje. Yebo sawukulu kuyasibona, yebo isikhova kuyasibona, kodwa ngibona amazulu avulekile. Ngibona amazulu avulekile. Sikhuluma njengoStefane, sitaphathe lobalangkhanda ngawo, kodwa ngibona amazulu avulekile. Stefane lindomeleza wathi ngiyamshaya, kodwa ngibona amazulu avulekile. Waphelele lapho wathi ngibona nendoda yomuntu ime ngeenyawo, uyayisukumela indaba yakho uJesu, uyayisukumela icase yakho uJesu, iyashintsha lento, iyaguquka lento, uyayisukumela indaba yakho uJesu. Medical aid awunayo kodwa faith unayo, dokotela okuthandayo awunayo kodwa faith unayo. As long as you faith, uyayisukumela indaba yakho uJesu namhlanje in the name of. Time is out. So shall stand as the call. So shall stand. So shall speak on us on number one. That's not call. As long as no call on the other. So that the faith comes down to umsindo wakhayo, bake bawakha, babhekane nengoma zaseJerikho, zawingoma. Bayithatha kancane lento, bake bamemeza, zawingoma. Amagedde avaliwe, indawo yokungena ayingekho, kodwa benza umsindo. Zawingoma, benza umsindo. Sometimes it takes a sound to push it out. It takes a sound to push it out. It takes a sound to push it out. Amasumelela, amasulidebana, amasumelela. It takes a sound. Make some sounds. Make a noise. Make a noise. In the name of Jesus. Sembathi bekethile ngaso Jesu ufike useni ezoni bahambile abanye uzofika yena abasafona abanye uzofika yena abasabhala abanye uzofika yena abasabuza abanye uzwa yena abasabona abanye uzobona yena. In the name of Jesus, I stand as a prophet. I stand as a prophet. You are Superman now. You are Superman in the name of. In the name of. In the name of. Is there a place? Jesus ufike useni. Sempethi bakethile ngaso. Ufike useni
In the name of. In the name of. Thank you, Jesus. It's about 13. It's about 13. What does you feel? Exodus chapter 3. Atsengu zwile ukhala kwabantu abamsengeshi. Nalanda bawuthufano sokunyathela waphindezela isikhathi esiganana. Kodwa uNkulunkulu uthumela uprofeti. Sabaqedile baba. Nasithumela uMoses. I stand as a prophet. Ikipita namandla. Esikwempilo yakho. Isimo sakho sinamandla. Esikwempilo yakho. In the name of. Somebody said I'm coming out. Somebody said I'm marching out. Somebody said I'm breaking out. In the name of. Listen to please. Ngifunda lento. Abantu bebangekho bangena. Mark chapter number 3 verse number 1. Woo, shabayata. Jesu fiel você. Khona wabuya wangena esinagogu. Wabuya wasewuyangena esontweni elomuntu ogulayo wangena. Angilazi le wadi ofuna simthumele kulo kodwa uyangena namhlanje. Angilazi le wadi ngoba Sewadi njengamajane umiswe. Ongenayo umuntu osendlini manje kule Roma othi mawungena kulona ubone la ukuthi ubona lana akaphendula uJehova ngoba lekuyizwe namhlanje lithi wase uyangena. I prophesy kulobusuku balamhlanje uyabangena igumbi ngegumbi idenge ngedenge ibala ngebala indawo ngendawo in the name of lithi wase uyangena lento qhubeka fona. Kwakukhona lapho umuntu onesandla esishwabeneyo. Thank you Lord. It's2 bamqaphela ukuba uza kumphilisa yena. Moses now kunoJesu kunomuntu ogulayo kodwa kunabantu abanomoya ofeyila. KunoJesu kunomuntu ogulayo kunabantu abanenhliziyo ezimbi. Mina ngazi kwaba njani endaweni yokuphila nokuphulukiswa kwakho ukhona abantu ababakhona abangafuni ukuthi ungazi ukuthi ungaba umuntu ophilayo nopholayo nokuphulukiswayo. Kunabanjalo nawusendaweni kunabantu ababuka kabi hayi wena babuka kabi lo oze nesolution. Lithi bamqaphela amagulayo lithi baqaphela lo babheka lo baba lithi bafuna ukubona ukuthi uyamphulukisa yini lo yabona mina ngazi kwenzakaleni emhlabeni. Bantu baba nenhliziyo embi bathi basazi isimo sakho kodwa bemendleleni yokukhululeka kwakho bathi bakubona ukuhlupheka kwakho kodwa kube yibo abakuvala abantu abama-destiny helper. But I stand as a prophet. Oyomajengentaba uJehova unkukula. Oyomajengentaba uJehova unkukula. Oyovala indlela yakho uJehova umlakaphansi. Angazi ukhuluma nobana but I prophesy sithi khangela ibhakede mthaka omendleleni yakho uyokhangela ibhakede oyovala ukuphumelela kwakho uyokhangela ibhakede oyovala ukuphiliswa kwakho uyokhangela ibhakede in the name of in the name of in the name of. Listen to this. Mina bangakuvala konke kodwa bangawuvala umlomo wakho. Ngiyeka bangakuvala konke ungathi sowufikile esontweni bese bakuvala umlomo. Bangakuvala konke kodwa bangakuvali ukuthi umemeze noma uhlabelele noma ukhonze noma uthi Jesus ke angazi bakufanele kuphi kodwa ungayivumeli lento. Ngoba namhlanje kwamele uphile kodwa umlomo wakho kwamele unyakaze. Ukholo kwakho kumele unyakazise umlomo wakho. I stand as a prophet. Noma ngavalani kodwa siyawuvula umlomo wakho. You will praise God. You will pray. You will worship. You will lift the name of the Lord in the name of Jesus. Same place. Nabantu bahambela
isikhathi eside. Kodwa isolution ithi mayifika bayivala. Wena ungaba short hamba nabantu abakuzwayo ngoba nisendaweni eyodwa. Kanti abazwani nawe. Kodwa abantu abakuthanda bawu victim. Not when you are a winner. Kodwa abantu bakuthanda mawubanjiwe noma ubambelelekile empilweni noma uvalelekile empilweni abafuna ukukhululeke. But they came to the wrong place at the wrong time. They selected the wrong target. They didn't know you are going to meet a prophet today. Abasibambelelekile yakho ngoba siyadudula namhlanje. Somebody's on fire. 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 Mendleleni yakho kodwa uyasha manje. Abasibalo mendleleni yakho kodwa uyasha manje. In the name of esithi masikwenza. Bantu batandi siyadlala. Akuyena umprofiti mina. Akuyena umprofiti. Ngasisiwasho mina. Angazi intambo mina. Akumanzi. Akuyena umprofiti mina. I'm a man of God. I'm a man of power. I'm a man of fire. I know what I'm doing right now. I'm need fire. But I need to fire. I need to fire. I need to fire. In the name of the same place. Last month is under Shwaben. But the Matanda month is under Shwaben. Unless it gets in land, the Matanda Mawelo the Amless. All the Baba never corner. But the last time that they see more. Oh, so much. Baba sutuza mlesemse. Sisambaza misikiwa. Kwa kabui bombo. Kwa kelela matwana. Kwa flela matuna. Kwa Mungu wako na stand as your prophet. Uyakulule na mate. In the name of Amkapela ukuba uzamphilisa yini. Yazi ukuthi alithi Bible bamkaphela kuba uyamkhulumisa na. Bamkaphela ukuthi uyamphilisa na. Uyamphilisa na. Problem akusikhuluma. Problem ukukhululeka. Manje abantu abananda ukukhuluma nobani. As long as nakasuka lo muntu lo usala kuleso situation leyo. Mina ngikukhuluma nami isimo singashintshi. Ngikukhuluma nami isimo singaguquki. Ngikukhuluma nami awubona umehluko. Sasilethe uJesu lethu umehluko. Abakizwa silethe uJesu lethu umehluko. Silethe uJesu oza nenguquko. Siyaprofetha namhlanje phezu kwesimo sakho uJehova oza nento engcono. UJehova lethu umehluko in the name of but I'm different now. Lokusho kanjalo mawusuka la I'm different now. Amazi baba wenzani manje kodwa mawuphumela ngaphandle ukwatshela I'm different now. I feel different now. Something wonderful happened. And I know Jesus touched me. Ubufakazi unomehluko but it was still the same house. What a I'm different.
kuyoba nomehluko futhi kuyozwakala in the name of kuyoba nomehluko angazi ukugula kukephi angiyazi inkinga ikuphi kodwa kuyoba in the name of so same sport saying place nomuntu ogulayo nomuntu ophilisayo kunabantu abangafundi ukuthi ogulayo aphile nalowo namandla okuphilisa aphilise lo ogulayo so abavali nomuntu kuphela bavala noJesu abakhuluma bakubuka kabi abakhulumanga babe bamqaphela bakhulumanga naye bafuna nokumphendula ethi baqaphele nje isabatha abantu ba-understanda isonto nobusonto kangangokuthi baze bakuvalele noma ufuna ukusetshenziswa uNkulunkulu noma uNkulunkulu afuna ukusebenza empilweni yakho baze bakuvalele. The devil is a liar, not today. From today going forward izulu losebenza ngamandla. From today going forward izulu lobe lenza into enkulu empilweni yakho in the name of okay now Luke chapter number 6. Yabona leya Luka ngathi uyichaza kahle Luka uMarko unamandla, right? Kodwa uLuka ngoba udokotela yena understand kangcono lento. So now akusilethele uLuka uthini uLuka chapter number 6 verse number 6 funda lento. Kwathi ke ngelinye isabatha Yes. wangena esinagogweni wafundisa. Kwakukhona umuntu lapho osandla sakhe somnene sasishwabene. Okay. Verse 7. Ababhali nabafarisi bamqaphelisisa ukuthi uyaphilisa yini ngesabatha ukuze bathole ukumbeka iqala. Verse 8. Kepha wazazi izizinto zabo wathi kuyo indoda esandleni esishwabene sukuma. Mana wathini uJesu? Sukuma. Angizwa kahle wathini uJesu? Sukuma. Ambonanga kuphela. Kodwa wamsukumisa. So uyabona ukuthi lo first 15 minutes when usukuma awusukumeli wena. Wena bothi ngokaphile Ishumayeli kanti lo muntu ophethe lamandla okuphilisa uye lebekalo athi sukuma umprofeti mina letangela ukusukumisa lesitulweni wena ukathi ngiyasukumela ngisukunyiswa Ishumayeli lenguquko isifikile ugogo solifikile amandla sekafikile iyo lento ethi sukuma. Wathini lindo uJesu? Wathini ulindo? Wathini uJesu bazalwane? Amasekhuluma nobani sukuma kubi kodwa sukuma umzimba uvuma sukuma amathanda wekho rada kodwa sukuma amasekhuluma nobana stand in the name of Jesus. Mathanda akho uJehova waqinisa ukunikeza amandla you will stand again. Iyalento amandla bamugula isikhathi esidanga mana kodwa mawungasukuma ngoba yena sokusukumela uyaphumela ikhalise phansi uneze sontwena beneza sukuma in the name of Jesus. Akambamba ngesandla njengoPetro kuzenza uSathane ngathi akambamba akamsizanga ukuthi asukume ngofela womtshela bathi sukuma ngoba isandla eshwabene akuzona inyawo isandla eshwabene akuzona wena ngizokuthu uphethe ikhanda ungeze sontwena sukuma manje wena lethi sesibelethwena ayabamba inyawo sukuma lethi semadolweni kodwa inyawo sengasukuma lethi sekhaya lakho kodwa sengasukuma as long as unathandaza uhleli sometimes kuna sobele inyawo uthi Satan umelana nami I come against you in the name of ungahlali phasi noma uyagula akaze bafaka amadripha uthi nesi ngiyazi ngifuna ngilale kodwa ngiyindawo ngicela ukusukuma ngoba kade ngizwayo I prophesy for your life namhlanje sithi sukuma in the name of sukuma wena isandla sakho sukuma kuyakho kwasukuma wena uhleli ulele uyascroll efonini uzirecord ule sukuma stand up and pray uvuke ebusuku ngenyawo uthi baba ngazi ngizothini kuwe kodwa ngimile namhlanje ngizama ukutshela ukuthi I'm not giving up
I'm not giving in. Ngiyabuzwa lona ngikuzwayo, but I choose to stand up. Umzimba uyapha, but I choose to stand up. Yazi uSathane uyamsaba umuntu oyimfelako indaba yakho, wena uzoyimela indaba yakho. I prophesy mathambo ayoqina, mathambo ayoba right in the name of yonke lento kuhlalisa phansi siyayisusa namhlanje. Lento ekucindezelayo siyayisusa namhlanje. Wamukelisa amandla okusukuma ume in the name of thank you, Father. I'm standing up. I'm standing up. Konke ngizwayo uyangibiza ubaba, ngiyasukuma manje. Konke ngizwayo abantu ngozi anointing encane sukuma manje. Konke ngizwayo sukuma ungemoya. Ngoba ngenzeka lokuphiliswa kwakho kusekumeni kwakho. Isimo siyasibona kodwa umile na ayusithande ngayo. Baningi abazokufuna nathi bazivela kanjalo. Kodwa siyema ngenga. Sibuyele emsebenzini. Bakuloye la izolo umzimba ungawuzwa. Bathi Jehova ngiyavuka namhlanje. I'm going there. Abantu bakuhlasela ile ebusuku mina. Kodwa vuke khona. Vuka baba in the name of in the language of the city vuka bangene. Abangizwa ngapha bashuma kwakhe akuye ngapha vuka ubangene. Anoma 1K lapha ngabangizwe. Bathi okay ngathi azongizwa ngapha vuka ubangene. Aleke mhlala vuka ubangene. Vuka ubangene fucking makeup yakho, ulungisa umkhilo wakho, ulungisa ifront yakho, ubangene. Bathi kubi yakho, ubangene. Devil is a liar. Ayikho into emfale. I stand as a prophet. Namhlanje sithi sukuma vuka ubangene. In the name of Sukuma was to come forth. Sukuma and come forward. And come forward. Sukuma and come forward. Inkoka lento kusukuma bese uyaphambili. Basukuma umva. Sukuma bese uyaphambili. Uyixelele lento ngaphakathi kwakho. Lenze ukuthi uyasukuma ihlelo buyela phasi noma uyaphambili. Siyaqhubeka. Lento ingayithelini mina nawe sivume phinde sibele sivumela la ngapha ukuthi mangisukuma la ngaphambili angikhulumi ngento engihlasele, angikhulumi ngento engicindezele, angisakhulumi ngabathakathe sengiyaphambili. Khuluma ngedestiny, khuluma ngesystem yokuphambili, khuluma ngama-goals wami, khuluma ngevision yami, khuluma ngalento engisayenza, khuluma ngephupho lami. Nangivuka la akusakhuluma ukuthi ngake ngaloywa, ngikhuluma ukuthi ngike ngabanjwa bona wathi isandla sakhe sangithinta ngase ngiyasukuma. Lithi encwadini kaJeremiya lile seliphulumile nkembeni lithi balekani ningasabheki ngisho nasemva abethu professor ijubane abangakaze balibona ofuna ngeke bakuthole in the name of thank you, Father, for him when I pray. Christ will sometimes address the very area that has lost its capacity. Just address le yabona into ikhona kodwa ayisasebenzi. Ikhona ngegama kodwa ayisasebenzi. Yasibenza ukuthi into bekhona endlini uze uyigeze. Ugeze izitsha nayo ube busy ngayo kodwa ayisasebenzi. Akho labantu balaba nezitofu zendlini kodwa azisebenzi. Magedlela wasasebenzi kodwa nokuthiwa baklini endlini kodwa nalo balithini kodwa lisasebenzi. Alisasebenzi. Sikhuluma ngempilo yakho manje. Abantu basala ngethathu kodwa abasenzi next. They are no longer functioning. They are no longer abanye banama-gifts kodwa those gifts stopped functioning. Unesipho wena kodwa asasebenzi manje. Yabona unesipho futhi esinamandla esikhulu nabantu bayasazi ukuthi isipho salomuntu lona singamthatha simbeke phambi kwabantu abakhulu kodwa nje isipho sakhe stopped working. Someone had a leadership position and kwaba ne-leadership title waba crowned kodwa manje uyafana nomuntu ongena leadership title, ongena leadership calling, ongena leadership gift uhleli ngoba into yabakhona kodwa ingasebenzi. A relationship may still exist structurally while it's becoming unfruitful
siyajabula relationally. Relationships nayo nomzali nabantu nabantu besonto kodwa akusena fruits. Siyazana ukwaphila nomuntu ozothi siyazana ngiyamazi, but there is no longer anything fruitful that comes through the relationship yakho. La sebakhona nje ngoba uyabazi, hayi ngoba khona into eniyenzayo. Abanye may have opportunities around them but lack the confidence and the capacity to engage with them. Amathuba bekhona kodwa kuphele lesibindi namandla sokuthi no lento lengangiyayenza. Abaningi abantu bengathi asibhala amaphupho wethu lana bangabhala phansi kodwa bese siyakubuza ukuthi yini into ekuvalayo ngoba ikhona lento evalayo. Lento unephupho lengakwenza millionaire by the end of this year, but awazi ukuthi yini lebese ithi yeka ungenzi namhlanje silwa nayo ke leyo mpilo silwa nayo in the name of some things does not have to disappear to require restoration. Ezinye zikhona but it needs a restoration. Abantu makara bayazi lento lena yenzeka imoto uyithande kodwa ihlale ngoba ibulele elinye iphathe elidurile but ihlale ubona ukuthi abantu lemoto lengayangithatha imix kodbenga but idinga i-restoration. Abanye benu lento uNkulunkulu anikeza sona zinamandla but izidinga i-restoration, so udinga le service le so that you become restored. Ayisho ubuyisele endaweni yakho in the name of Jesus. God is restoring you right now in the name of Jesus. Sometimes what needs healing is still present. It has simply stopped functioning according to its purpose. Endedinga ukuphila ikhona. Abanye banamehlo kodwa awasasebenzi. I'm telling you, banamehlo kodwa awasasebenzi. Banamahlo abanye kodwa next. I'm telling you, ungakhuluma ufuna ungazusondele ebadlebeni ukuze ungazubuzwa. Abanye banenyawo kodwa basakhona ukuhamba. Ile ndazo yilungisa uJehova. Abanye abantu basebenza. Ufuna isandla. Isandla ubuyele ngidima ngabe umuntu omkhulu ngabe usendlina ofuna umbambe ngesandla noma ufuna umbeke isandla ngoba lento ngimukela namhlanje wa being pampered with the healing, with fire, with power to miracles now yakho. Somebody shout out the miracle worker. uJesu akabuza ukuthi uyaphi usondaphi umfundisi wakho ubani unesikhathi esinganani usonda. uJesu uthi ungasukuma na uaddressa lento eyinkinga uJesu. Yabona mina that is why ngainterview amademoni ukuthi nikobani nibuyaphi ne angendaba lento mina nginikezwa amandla hayi ukuqoqa nawo kwakhipha. Nginikezwa amandla lokho okuqoqa namademoni, nginikezwa amandla okwakhipha. Ngabona namhlanje noma ngayiliphi idemoni eliphila empilweni yakho liyahamba namhlanje in the name of Jesus. The miracle moves him from incapacity to function. Indoda ebeyazona sanje shwabela but isandla sesiqala siyasebenza. Yini lengasebenza empilweni yakho? Ngoba singenza sisebenza kangaka na uyazi into engasebenzi. Bisho ungenza namhlanje uyikhumbula khona uyikhumbulayo bangabe awuyikhumbuli ufuna ibhale phansi mawufika endlini ngoba uyibhala phansi lokho kusasebenza. Lokho akusasebenza. Ngoba sesidibana Sunday simemeza sithi umoya kaJehova ukule ndawo ungena kwami ngeke kufane nokuphuma kwami. Amademoni akalela ufuna wena bokwazi ukuthi nayi lento ngifuna ihambe. Nayi lento ngifuna ungakwazi ukuyifunda lento ngoba sisizolo read it and then spread it before God Sunday so besithi nayi lento Jehova engasasebenza nayiphuma kule service ngifuna kuyithola isebenza in the name of Jesus. Kuba nama accounts are empty. The accounts are empty. So bayivula imali yakangeni 350. God is changing that right now. God is changing that right. They are not well finished inside. God is changing that right now. I'm standing as your prophet. It's changing now. It's changing now. It's changing now. In the name of under the dimension of Jesus, uyangichaza ngoba uvama ukwenzisa lento ongaqabanga ukuthi ngenzeke. Ungathela indoda nesandla shwabela ukuthi ayisilule kanjani manje? How can I stretch my hand ingaze kahle ukuthi sishwabene? Sihlelile sandla isikhathi eside sishwabene wena uthi angisilule manje. Kunjalo uJesu. Kunjalo uJesu anandaba ukuthi awukhona ukwenza kodwa ngoba sekashilo yena. What he has said.
creative force, easy creative power, creative force. The minute lokhulunywa leso linikeza amandla okuyenza funa ungacabanga kakhulu funa bese uyenza. That's why I always tell people there is a difference between faith and presumption, right? Presumption, it is when the idea mawuyibuka into engathi yinhle, assumption lento masiyibuka sihlanganisa vele ingenzeka, understand, via chance ingenzeka at the right time, and careful articulation, or rather careful calibration of 1 and 2 lento ingenzeka. That is presumption. If faith it ngoku Jehovah sekakhulumile, all order against me, ayikho into ethi lento ingenzeka le nabodokotha bathe lento le ngeke yenzeka, kodwa izwi ayathaya izwi lithi ngenzeka. For there is nothing impossible, my Father. Uyenzeka. I'm here to prophesy today. Uyenzeka. In the name of Jesus. In the book of John chapter number 5 verse number 8, which is what told daughter ihleli duzane neqhibi laseBroadside for 38 years. Wathi uJesu, wathi ngegama lika Jesu hlala la ungaphindi usukume, wathi thabatha wenze njani ngoba angihambi. What to Jesus kanjani? It's the word of Jesus. Once wayibamba lento njengoba siyibamba, mina ngangitshela ukuthi le ndaba enhlahla uthi ngicela ngibeke isandla indaba elow leyo, but mashumayela wayibamba lento sosenzekile lento lithi thabatha uhlakalwa kwenze njani akabambana nesandla wathi thabatha lento ehluphayo, thabatha lento ijwayele, thabatha lento ekutshela ukuthi kumele uhlale la forever bese uyahamba lento ebengakabi yasukuma isikhathi eside. Into beyishosha linto yasukuma yathabatha uhlaka yasiyahamba. Yabona lento singayikhuluma wayithola yenzeka. Ukukhululeka kwakho akukho la sikubeka khona isandla, sayikhuluma wayitholwa. For there is nothing impossible with God. Kuyenzeka right now. Angazi ufuna muphi umsebenzi kodwa kuyenzeka manje. Angazi uapplyele kuphi kodwa kuyenzeka manje. Angazi ufuna ukuyosebenza phi kuyenzeka. In the name of Jesus. The book of Mark chapter 10 verse number 52, but mayors who just want to go your way, your faith has made you well. Njani ngoba ngiboni uthi angihambe njani ngingaboni kodwa mehlavuleka. Yabathi unjani uNkulunkulu ubiza lento wazi kahle ukuthi angeke yenzeke kodwa yenza. Angazi izinto zakho sinani kodwa namhlanje ngithi ungakhathazeki mawuvuka ekseni konke kuzoba right. Angazi sisu ne-answer bodokotela bakuthene ngithi kodwa mawuvuka kusasa kuseni yonke into izoba right. Angazi umzimba unama-allergy one kodwa mawuvuka ekuseni konke kuzobe ku-right. In the name of somebody shout, I'm made whole. Petro went the same thing in Bible. And Acts number 3 verse number 6. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Same time by faith. Khuluma faith, we receive the faith. La mutshele nomasikali service ukuthi indaba ayisiye ethenini uyakhala lapha emva noma ukhali. Lokuthi lama unokholwa. If you have faith and mina ngine faith mina Jojo, eyami faith ngantwala lonke la. Eyami faith is duhle ingaka indlovu ngeke ngenze nexa. Ine faith esabekayo. So in doubt your faith ayikho, indaba faith ayikho kimi kuwe manje. If you have faith, mina ngikhuluma ngovalekile. Mina ngindaba ukuthi how many years. Kodwa makathi baba ngiyavuleka kusenga. In the name of Jesus. Sathana akakhele kuwe ukholwa. Akhele kakho ukholwa. Ahlale kakho ukholwa. Aze azi ukuthi uyadanasa. Awuzifundisane kakho ukholwa. Speak in tongues. I will tell you the truth. One of the things that we change is speaking tongues. Anytime, any day, even if it's for 1 second, even if but train yourself to speak in tongues because you are opening another dimension. He who speaks in tongues speaks from a dimension of God. Once you speak in tongues, you enter the throne room of heaven. So when the halina host of rate ale, ukati ndengane, yitenkulu leyo ngoba umtshela usatha ukuthi angihambe ngedwa ngihamba nomoso. Put it better as keys of flower, speak in tongues. Speak in tongues. We expect our tongues are fire. We expect our tongues and amakuka blessa ake ipado ake. Sometimes it's animals imanto iya hakosa ni amanta. Kete mfisha na ngano isha ebusuku. Kutu isha ebasi bantu understand kutu tina na uyesaba sekufuleki.
Bencane kodwa sekuvulekile. Sewuvele wahamba nje entire. Wangena kwenye dimension. I prophesy God will fill you with His Spirit and you will speak in tongues after today in the name of Jesus. Okay, I say angibala ngalokho manje. Bangangifundisa konke lokho. Ngiyacela ningasabuye sonke. Isaiah 35 verse number 3 to 6. Phela funa okunye ngu7 ngizobuya. Bangangitshela konke. Ngihamba ningabuye. Isaiah 35 verse number 3 to 6. Strengthen the weak hands, make him firm, not make firm actually the feeble knees, then the lame shall leap like a deer. Funda lina bafunda kwesinye isikole esinehembe eliyelo. Sazi isikole kufundwa khona izingisi ngesizulu. Ngiyafuna ukuthi bese sibafundela. Ufunda njalo isikole esingaswini. Funda vele uzoqeda. Isikole esingaswini uphuli. The devil is a liar. Manje kuma sports njalo isoccer ne-netball kuphela. Uzokuyinkinga yakho. So kufuna bese siyafundela ke Nkosi yami sisuka kulo la George bese sibuya. Uyazwe mageba. Yajamba lento esibisa. Nengozi. Bese sibiza ngofibule nje. Abanye abasizwa. Yamnyoni. Jesus, God help us. Ngiyakutshela kulula masekubona. Afuna lesikole lesifo uma kuya kuma sports after lunch senisuthi. Sendlile. Kami ngiyakuma sports. Ngabona nje ikole vele thina abanye bethu kunga. Yazo i-tuck shop lesazi canteen sanibona. Uthenga wenze so. Ufuna bafuna scopers, ufuna la. That is not your portion. Listen, you're not on the phone. What will that path? You're not letting me I get on there. Funda lapho lindo kosiyabaka la. Isaiah 35 verse number 3 to 6. Qinisani izandla ezibuthakathaka. Nimise amadolo axegayo. Yes. Yamuzwa ke feeble kusho ukuthini? Kushinde exegayo. Feeble knees. Amadolo enjani? Axegayo. So feeble manje so ngambhala lapha kumano. Ukuthi feeble exegayo. Funda ke nje kubeka. Ishoni kwaba nenhliziyo esabayo ukuthi qinani ningesabi. Then Bhekani uNkulunkulu wenu uyeza ngokuniphindisela. that's God. Impindiselo ivela kuNkulunkulu. Ivela kubani impindiselo? kuNkulunkulu. Vengeance comes from the Lord. Kubeka. Nguye oza ukunisindisa. That's God. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvula. Yezo ukuthi kulula mase siqinise izandla weak namadolo anjani ufibula kana wekho. Okay, amadolo anjani ungalula ke manje. Bible amehla uvuleka. Singenza njalo amehla enza njani? Ayovuleka. Ubeka leli. Nakunye kuzokwenzeka. Zivuleke nezindlebe Yenza ukuthi nezindlebe zezithunzi. zenza njani? Ubeka. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzelo. So the lame will start to do what? To leap like a deer. Njengani? Let's go. Psalms 80 verse number 18. Lento kwenza yona, lento ngishumayela, lento ngimemezela, into esezwini, into kuphi? Esezwini. Omnye sibambele Revelation